Ngenkathi evele kulesigcawu eyinsukwini ezedlule, uMchunu watshela ikomidi ukuthi wayekholwa ukuthi ithimba le-PKTT laselwenzile umsebenzi walo futhi kwase kumbeqolo ukuliphatha. Kepha namhlanje wayengungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele utshela amalungu ekomidi ukuthi uMchunu wenza iphutha. This structure had to save lives that were lost because of the political office. Across the board, there are quite number of councillors that were killed. I have mentioned that from ANC, from IFP, from NFP, from ACDP, from DA, and from EFF. So then you are putting the stop on the thing. Ubuye wahamba emazwini kaKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi owatshela isigcawu ukuthi amanye amakhansela ayazidubula nokuzidubula ngoba efuna ukuthi omasipala bawahlinzeke ngabaqaphi. Ucele uthi lokhu ukuzakhela amathuba omsebenzi kwamanye amakhansela. At Escort, one councillor shot his car, shot the car from inside. Unfortunately, he didn't know that there is something called forensic. So he was found that he shot the car from inside. And why he shot the car? Because he wanted to be guarded. Why to be guarded? Because he had a private security company. So he was going to employ his private security company to guard him, and then the state pays him. NgoNcwaba ka-2012 kwashona abantu abangama-34 emayini yaseMarikana khathi kunesiteleka sokukhushulelwa imiholo. Amaphoyisa ayesaphethwe nguye uPierre. Ucele uthi sasingeke senzeke isibhicongo saseMarikana ukuba wayesengukhomishana wamaphoyisa. I would be saying this time and again, sometimes I sound arrogant. If I were there, they would not have a Marikana. I sound arrogant when I say, but I can assure you, there would be no Marikana if one was there. Esigcawini ucele uvumile ukuthi uyamazi uVusumuzi Cat Matala kepha alikho ibhizinisi elimhlanganisa naye. Phambilini ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi wasola ucele ngokuhlinzeka imininingwane ye-account yasebhange. Kepha uMkhwanazi uyihoxisile lezi insolo ethi kwenzeka iphutha ethimbeni labaphenyi bakhe waxolisa ngalo. Khathe ebuzwa ukuthi uyasemukela isixoliso ucele uphendule kanjena. Mkhwanazi is a human being like me and you. He's got his faults. I think one problem that has happened about Mkhwanazi is a South African society that have sang him hallelujah. And as a human being, you would love to float in the clouds of popularity. And out of that, you begin to make mistakes. Ucele ugxeke isenzo sikaMchunu sokuyelela inhloko yezisebenzi ku-SAPS uCedric Nkabinde ukuthi aqophe ingxoxo yakhe noMkhwanazi ngencwadi eyabhutshuka yokuvalwa kwe-PKTT. uMchunu watshela ikomidi ukuthi uMkhwanazi wayemesabisa kule nkulumo eqoshiwe kepha wehluleka ukuhlonza lapho uMkhwanazi emesabisa khona. Well, ngokwazi kwami ukuthi umuntu mayezokurekhoda, for instance, uma ufonele bank, ufonele insurance, ufonele laphi, uyawuwonishwe utshelwe ukuthi uzorekhodwa. I think into wrong ukuthi ungakwenza lokho, having not told anybody ukuthi uzokwenza. Isiccawu siyaqhubeka.